yazi madoda. Khizo usewashambe. Isikhathi sinje. Ngeke ngisho emsebenzini. Ngeke ngivele ngimfonele uMlungu. Ngimtshele uMlungu ngeke. Ngicela ungiphe usick manje. Ngeke. Azuyibamba. Hawu we Mlungu kunjani? Hawu hayi siyaphila. Mana Mlungu ulalela. Hey angikwazi ukuze emsebenzini namhlanje. Umfula ugcwele ngapha ngakithi akuhambeki akho lutho. Yabona nje yonke into imabhekedwane ibhekele. Manje ngithi uMlungu wami ngiyacela Mlungu ukuthi noma ngingabuya kusasa Nkosi yami awungeke Nkosi yami awungiyacelela. Hawu. Ngomsomluko Mlungu. Hawu shuthi iviki lonke. Hawu madoda uyabonga Mlungu wami uyabonga. Bye bye. Hey madoda. Yazi ukhona yini umthiyani ngoba nje kufanele nasemnyango phela insuku zakhe zokusebenza. Ake ngibone khona. Umthiyani. Umthiyani. Awu. Hey ndoda amadoda. Unjani mkhulu? Ngeke usancipha. Ekseni usuyadla. Hayi papa lazi mkhize yemngenhla. Buka ungakusadla. Sambe sosola liqola phaka shabalala. Hawu konje. Bekunoma mbeso nje lapha ezolo. Hayi siphelile lapha. Ha? Usho nje? Ngithi weza lutho. Uthi qamuke. Angisaxoxa nina ithi phela izolo bengikhona ngicela. Hayi besiphelile lapha mfana. Umuntu wanginika nje wathi nje iviki lonke hlala nje wena ekhaya. Athi mina hawu iviki lonke. Nyamake na uthole emakini umsebenzi. Angithi phela kwakusebenza ugogo nami ngase ngithi yayike angene. Awuthi ngithatha nesiqoqo sami. Corruption. Yabona faka nesiqoqo manje siyake. Siyake isiqoqo. Mama nje solanda zona uzoba nenkinga lapha uzongala. Ufani wami. Udlangethe. Koze bethi basambe na uthola kini emakini umsebenzi mfana. Unika 5 days. Bana buka angikhila. We makhelwane ngiyabuya ngizokubona ngiyakuzwa mfana sambe sibangene ngiyabuya ngibeka sobangena Don't amkhathi ngikhenza yini ngidonsa phela ngakhuza ngale ngidonsa yini ndabuthi wangikhuza ngidonsa Weshambe Yekela kude hey kanti phela abantu abayenzayo imicimbi hayi abantu abahambele kahle yashisa nanelanga wena uyashiyana manje we mayela ifoni ikhaya ayakufonela njalo yebo linjani awu kahle Mlungu usho ukuthini manje Mlungu ukuthi kumele abe ngisemsebenzini ngoba phela wanginika iviki wena wathi angingeze emsebenzini angize ngomsombuluko ozayo Hawu Mlungu ngakufonela Mlungu nakho kade angade ngihleli phandle lapha ilanga lalishisa ngitshela ukuthi umfula ugcwele hey Mlungu mana ngeke Mlungu Hawu Wemkhize nangi phela uMlungu manje uthi uMlungu angize ngani emsebenzini awabika nje nami ngixawa yiloko phela ngoba ngamfonela hayi mhlawumbe usekhohlile mana ngicheck inombolo ngamfonela nganayo ifoni phela webakhohlwa banezinto eziningi yini manje Ayifani inombolo uyahlela cha ngimangazo mina uthi kanti lo muntu wamfonela wena wakhuluma nathini yena ezakunike phela washo wathi angize ngomsombuluko ozayo hayi manje naye phela inkinga engibhekele nayo asivele sambe sophuza angisazi noma ngijike hayi asambe siyahamba asambe sophuza okay hayi khuleka wena mayishumpuza mayismoke imuthi phuna awu anisabone mina awungizamele phela lapha la usebenza khona emphakeni ngeke phela ayingeyolungu ukufukula ama blocks mfana wami lapha kuyasetshenzwa khona akusanelwe awukho lapha ngeke wena uright nema office ucofa ama computer hayi ngeke bona mangifika ngapha eThekwini mina nawe sohlala soba yi2 kanje iviki lonke ngeke ulungu iviki lonke hayi ngeke ngisho ukuthiwa izinto ziyafana
Ngisho ukuthi izinto ziyafana Mkhize. Uyabona leli viki lonke leli. Ngiyalazi. Ulazi kanjani? Leli izwe le viki lonke. Ngiyalazi Mkhize, yilo langifonela Mkhize. Yilo Mkhize. Mkhize yilo leli. Ozalana imali. Unasho ukuthi uyena lo mfana. Mkhize, angikaze azikho izinto ezifana kanje. Ngeke ufane Mkhize awuthi iviki lonke. Iviki lonke. Akusiwe Mkhize. Uye lo yamfana. Mkhize ngeke Mkhize. Asimfonele manje Mkhize. Asimfonele sicela linye iviki. Asifone wenze ngathi uzofakela umuntu imali. Sithi simfakele imali. Mina ngizoyoma ngale ngezansi. Mkhize. Wabamba ifoni nje uyena. Siyamshaya. Mkhize uzomshaya Mkhize. Ngizomshaya. Nami ngizomshaya. Fona. Okay Mkhize. Kodwa sinqanda manje sami yazi ngiyayisaba. Ngiyayisaba into engizo. Oh, sorry nje kancane sithando sami khokho ikhole engena ngapha. Oh yeah. Imali ungayifaka kuyo khona kule number leya. Yes. Wonderful. Ngicabanga ukuthi i-booking I mean for i-photo shoot sesingayenza on Wednesday. Okay, thank you. Bye. Wena mfana. Hayibo, ungijawabile. Awusamningisho sokolado. Ifiki lonke. Yini manje? Khuluma ngani? Nkosi yami nangu izobulala umuntu engiyena. Akuyena. Ayisho akuyena lo muntu akuyena. Akuyena ubani-ke? Ubani Mkhize? Hayi Mkhize man. Ubakhuluma Mkhize man. Hayi Mkhize. Asambe Mkhize. Ngizoshaya wena Mkhize.